Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane indaba lona sifuna ukubheka ilolu la khona sibona khona laba ongqingili bethinta obokwethu bekululaza kusho ukuthini ukululaza ngakwaZulu esizweni sonke saZulu kusho ukufa kwaZulu ukuthi uZulu usaphinde uphile ngoba kade uZulu unqunzela yebo unqunzela imithetho sisekelo eyakhandiwe ikhandiwe ngabantu bezepolitiki inhloso sabo uma ngabe singasukuma manje siyiphathele izimo zezwe sishintshele thina imithetho njengabantu abasebancane kunalamakhetha wonke ashaya imithetho azofa ishiye ife linjani ngoba mangayithatha manje itabane ukuthi ziyoba ne-island yazo itholele inkululeko esiyifunayo ngitshela iqiniseko sokuthi leyo island leyo ifana nezolfini because they are not productive abakwazi ukuzala muntu kodwa bafuna ukuzotheza kuthina esenza lokhu uNkulunkulu nesiko elathi sikwenze ukuthi ganana ndoda nomfazi izala abantu basho ishilwane awuyibone ngisho inyoka ilele lenyoka eyifisa yabona kodwa le nto leyo yenza ukuthi ke manje ke uhulumeni uthi masebanikele amalungelo kulelizwe sabamukela asangabe nenkinga namanje ke sithi ukumukela kwethu singabathandi benjalo bephikisana nenkolo benjalo bephikisana nesiko benjalo kodwa bangagamani ngokwethu mina ngiyokulwela kusukela kusasa nje engizobe ngisegoli ngoba bathe bazovunyelwa ngenkani awubathatha ingubo yokwembatha wethu yokuthandaza nesiko impilo lethu nempepho yethu usuyiqhaphaza indoda iqabula kuba ngivunule nje manje awuvunule siyaqabulana manje yabo yile amanyala lawo amanyala akwenzile la madoda uthini ngosinga lakwaZulu uthini ngempi yakwaZulu uthini nempepho namanxeba eyigodoza kithi zasona sanjani Ngomculo asakaqedi indaba asakaqedi indaba yini siqedayo manje ngifuna sibheke indaba ukuthi njengoba ngabe uyithinta le ndaba uyiqale ubungwena uwedwa kodwa kubonakala izwe lonke livungama lisesayidini lakho ngifuna ukubheka ukuthi kusho ukuthini wena ukuthi njengamanje sebesedini lakho bevuna wena laba bakithi abathi nabo phansi ngendaba ke yemvunulo yakithi phansi ngendaba yongqingili sikhulumela khophongolo njengamanje njengoba ngabe ugena wonke umuntu wathi phansi ngongqingili wena ukuthini mawubona i-support ichona ngithi mina it's not even about the support, it's about the reality impilo neqiniso liyohleze phila iqiniso malifike eqala liyawehlula amanga noma ngalama kangakanani kodwa futhi amanga malifike eqala kuyenzeka ukuthi iqiniso malifika thola kanzima ukuwina kodwa kugcinela uwinile namhlanje ke iqiniso lonke iqiniso lodwa elizophila phela ngomhlaba ngiphila noma ngifile bafana bakithi nisala niyimela lento nisala ulwela uZulu isakhe indaba yamasiko itabana benjalo siboleke imali ngizama ukuthi nangizwe Azana